Ani, umama wakaXolweni nikhuluma naye isitori esimnyama. Umama kaSiyabonga owalahleka ngo-2022. Waphuma la endlini wafika ebusuku ebuya eGoli. Wathathwa abangani bakhe bahamba naye baya naye e-Rest, kodwa thina sasisilele-ke bephuma ngoba abanye abangani bakhe ngabaxosha ngabakhipha bonke, kanti ukhona oyedwa osale emva kwesivalo. Shuthi-ke lowo mngani wakhe babe sebephuma naye sebeqa ngapha ngemuva bahamba. Baqala la kwaMsimang eThaveli. Bafika khona baphuza, basuka lapho baphuma bahamba baya naye e-Rest. Ekuseni mangizwa mina iy'ngane sezisho kwakufanele ngiye esontweni angiyanga ngoba kwakuyisabatha, ngangizoya esontweni kodwa ngezwa nje nginalokho ukuthi ake ngihlale khathi ngizohlala naye imini yonke. Ekuseni ngabo-9 abafowabo uma bevuka bathi we-mama akekho uSiyabonga. USiyabonga uyephi? Uhambe noSanele. USanele-ke igama lakhe abizwa ngalo la emphakathini kuthiwa uPro. Hawu, baphi pho? Ake nimbhekeni. Bathi hhayi asazi ukuthi baphi, kodwa-ke ukhona umfana ofikile la ebusuku washo wathi ubone sengathi ube nenkinga uSiyabonga laphaya. Hhayi hambani niyombheka. Bagijime baye kwaPro, kwaPro akekho. Bayombheka laphana kwantombazane le salikhohlwa kancane igama lakhe. Bafike bambheka kwaThobile Khoza, nakhona akekho. Baphuma behla masiyifonela ifoni yakhe iyangena kodwa ayibanjwa umuntu. Bamcingeke baze bayofika khona e-Rest. Uma befika e-Rest abamtholi kwaSanele. Uma bebuza nakubantu kuthiwa akaze kube bikho yimpi. Babuye bafike lapha bephinde baphume sebephuma sebebaningi bahambe befuna. Bamthola uSanele, bamthola naye ifoni kaSiyabonga. Hawu uSanele iphi ingane? Athi uSanele akamazi ukuthi uyephi. Uvele waphelela nje emehlweni bese-Rest. Kuye kwasuka impi encane yamantombazane ngathi uThobile wayelwa namanye amantombazane. Pho uSiyabonga ushonephi? Athi hhayi angimazi ngoba besihlezi naye phakathi eThaveli. Sahlala ngamtshena ngathi uSiyabonga ngathi singaphumi uma bephuma abanye abantu ngoba kuba nezimpi uma kuphunywa la. Uthi-ke nangempela-ke bahlala-ke. Uthi uThobile yena wayekhave uSiyabonga ngapha, ekhave omunye umfana wangale komgwaqo sengiyalikhohlwa igama lakhe ukuthi ubani. Ebakhave bobabili kanje. Kodwa uSiyabonga wabe sephunyuka khona lapho akabe samazi ukuthi ushone kuphi. Athi uSanele bathe uma sebephuma kwasuka impi yamantombazane. Uma kusuka le mpi yamantombazane uSiyabonga ubekhuza. Uthi wavele waphela-ke emehlweni. Kanjani umuntu aphele emehlweni nibaningi kangaka na? Athi yena akazi-ke ukuthi kwenzakaleni kuSiyabonga. Pho yini ungezanga wena ukuzosho la ekhaya ukuthi nangu uSiyabonga ningasamboni? Kuze kube semini kangaka uphethe ifoni yakhe siyayifonela awuyibambi. Pho inkinga yakhona kube yini ukuthi ungezi ukuzosho? Phela ekhaya sikujwayele futhi wena uyaziwa la ekhaya usufana nengane yakhona. Athi-ke yena hhayi ebesamcinga. Athi kusuke impi wagijima wahamba eyolanda ucelembe entombini yakhe. Uma esefika entombini yakhe walala akabe esaphuma ukubuya ezofuna uSiyabonga. Kancane ma, uSanele ubani? Umngani? Umngani. Ukuthi lo owayocinga ucelemba ubani uyena futhi? Uye futhi waphuma eyofuna ucelemba. Qhubeka. USanele. USanele uye futhi wamkhipha la. USanele uye futhi otholakele nefoni kaSiyabonga. Okay. Ifoni kaSiyabonga itholakala, kade ngikhuluma naye ebusuku engitshena ukuthi mama iteksi angisayitholi. Ngamlayela sikhuluma naye ku-WhatsApp. Ngamlayela ngathi akakhuphuke aye lapha ngasePort. Ifoni uzoyithola khona. Akubange kusaba bikho ngisho eyodwa ingxoxo esayixoxa naye efonini yakhe akutholakalanga lutho. Ifoni yakhe seyibulele futhi ifoni yakhe ubengayibambi ngisho ukuyibamba. Omunye umfana babehambe naye kulaba bathi babegaxiwe. Uthi yena bagijima makusuka leyo mpi babaleka. Wabuya yena ezobheka ukuthi baphi abanye baphelele yini. Uthi wafica yena uSanele emi phakathi nomgwaqo. Mayethi uyeza wamvimba wathi ungezi sekuphelile seku-right asambeni. Uma ngihlangana nale ntombazane abafowabo besaphumile-ke right mama.
uthi seku-right jikani jikani madoda akukho lutho wonke umuntu usehambile useye ekhaya. Okay. Bese ngiphuma mina ngikhuphuka ngiyala eThaveni kwaMsimangu ngithi nami ngiyabuza ngifuna ukuyobuza kuThobile. Thobile uSiyabonga ngihlangane naye uThobile ehamba nomfana omunye okuthiwa uSpha. uSpha avele azivimbe ngoba ngangihamba nosisi wami azivimbe athi yehlukanani noThobile, uThobile akazi lutho. uThobile ubengekho lapha akazi ukuthi kwenzakaleni kuSiyabonga. Hlukanani noThobile afuna ukusilwisa. Size sijike-ke thina sibuye size la ekhaya. Masifika la ekhaya sihlale sahamba sahlala lolu suku lanamhlanje ngoba phela sasilinde ukuthi kuthiwa umuntu uyafunwa kuze kube ngelinye ilanga. Aphume umkhulu ngakusasa ahambe ayovula icala. Uma ngisahlezi la ngalo leso sikhathi sekuyilanga lesithathu. umvule ngelanga lesibili, ilanga lokuqala lendlulile kwathi olesibili umkhulu wahamba wavula icala. Uma ngisahlezi la elangeni lokuqala kufona intombazane eyayibiza ukuthi ngeyaseDix. Ithi mama ingane yakho uyifune kuSanele Mazibuko, kuPromise Mazibuko. Ngixakeke mina ukuthi kambe uPromise Mazibuko ubani? Ngibuza ngithi mina ubani kambe loyo? Athi ngisho uSanele Mphathi uyifune kuye ingane yakhe ngoba uney'bongo ey'mbili ayisebenzisa, usebenzisa uSanele asebenzisa uMphathi. Emva kwalokho-ke nje akuphindwanga kwaba khona ukuzwana ngisho nakubazali babo akuzwana. Laba bantwana bathathu abaziyo ngokuthi uSiyabonga washonaphi. uSanele Mbatha, kuzoba uSiyabonga Khenyeza, kuzoba uThobile Khenyeza, uThobile Khoza. Bonke laba bantu abasahlali ngisho kule ndawo babaleka. Sahamba-ke salivula icala, salivula la Osizweni. Osizweni kwathiwa icala lakhona kufanele kuyiwe emadadeni. Bona base belithumele emadadeni. Emadadeni wafika ubaba uNgubane-ke sasikhuluma naye.